President angeke ngize ngibakhiphe ezweni kunalokho ngizowenza sure ukuthi mina amaphoyisa nigadayo. Ngalokho ngokumyalezo wami ngifuna usheshe namhlanje. Sinenkinga la, inkinga zethu ziningana. Sinohulumeni ongasithathi serious one. Uhulumeni wethu awusithathi serious. Inkinga yesibili esinayo, sinamaphoyisa angawona amaphoyisa ayigebengu. Uzuthemba ukuthi nali iphoyisa langempela kanti uyolanda 50 rand e-tuck shop. Angicacise lokhu ukuthi akuwona wonke amaphoyisa abhedayo, right? Kodwa lamaphoyisa alungile athuleleni khona lapho. Sinenkinga entsha-ke phezu kwamaphoyisa, sekhona amakhampani ama-security ahlupha. Siney'nkampani eziyinqoba zama-security ezihluphayo. Ama-security yini umsebenzi wawo, mhlawumbe umilikazi. Anosho phela bafethu, anosho khona obakhona la lonke phela nenza amavidiyo, akunandaba navidiyo. Ngithi mina anosho phela amakhampani ama-security mase kwamakhampani ey'nkabi nisitshele. Sazi ukuthi sidila ney'nkabi noma sidila nama-security. Ngoba phela sikwazi ukuthi sithi sithemba ama-security ukuthi asigade kanti iwona inkaba abulala thina. Angeke engikwaziyo noma ungalanda wonke amaphoyisa ulanda wonke ama-security ngeke baqeda abantu uma sebekhathele. Ukusiqeda khona ngeke nisiqede. Yabo ngoba sidiniwe sizodinga more next week. Ukudinga kwethu kulokhu kwanda nje kulokhu kwanda. Sidinwe kancane namhlanje. Next week sidine kakhulu. Isonto elandelayo sidinwa kakhulu. Lokhu sidiniwe nje. Umuntu adiniwe-ke ngicela singalokhu futhi nisidlala ama-games. Nanto esizoyenza-ke. Amaphoyisa ngokomthetho mkhulu ngento mina engihlambuzelayo la. Alikho iphoyisa la efanele kunqabe uma ngikhomba mina esinayo indaba abantu bokufika. Kunjalo mama. Angithi nizothi nina abafuni inkantolo sezenze kwamnandi kwalula-ke manje. Ithi inkantolo alikho nelilodwa iphoyisa elinganqabela ukuthi ulividiyo lakhe. Khona abantu bakhala ngamaphoyisa yonke indawo akhona yonke indawo esisike sayahamba iSouth Africa yonke engakhala ngamaphoyisa. Njengamanje sinamaphoyisa ahleli kuMadlanga Commission amaphoyisa. So uma amaphoyisa angafuni ukwenza umsebenzi sizowenza. Ngoba siyahlonipha asifuni ukwenza into ephambane nomthetho. Sizowenza awenza umsebenzi wakho ngenkani. So ngithi mina njengomphakathi angithi thina sizile la ukuthi sizomasha ngoba njengoba sesimashile nje angithi bayaqhubeka manje bayavuna. Yabona ukuthi siyopopayi kuyo. Nangathi
Basihleke, basiposte. Ngithi mina ngifuna ukutshela ngoba umthetho abafuni eSouth Africa ukuthi niwazi umthetho. Ngoba bayazi ukuthi umthetho bazosebenzisa against mina. So ngithi mina umthetho ngithi ngimtshelile ukuthi oqala alikho iphoyisa elinganqaba mawuthi wena uyokhomba la khona kuyigebengu. Umthetho lo wakuyona into eshoyo yimina ngithanda wami. Yes. Mangabe iphoyisa elinganqaba khipha ifoni ushoot. Banqabe khipha ngeke ngikhiphe ifoni, mali khipha ifoni, mali